awusithathe kuleli licala laseNormandy kwenzekani la right kule cala laseNormandy okwenzeka ngase ngisebenza eprovince so eprovince ngangu provincial head we organized crime eKwaZulu Natal. Yes. So organized crime by then wayephethe onke lamacala serious ngaba ama murder, ama farm killing, farm attack, ama taxi violent, ama multiple murders antobona. Zonke lezo zinto zingena phansi kwami. Yes. Angithi. So ke okwenzeka eNormandy sathola umbiko ukuthi kune farmer elihlaselwe labulawa umzini walo nonkosikazi walo. Yes. Right ke ngathola ke itasking from ku provincial commissioner ngenyuka ngeza khona ngiyo attend the crime scene afika kwi crime scene ngabiza ithimba ngine thimba ngine office nalo la eFriday ngoba iprovince inkulu babumsweni ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kwenzeka icala ngapha kufanele kusuke umuntu eThekwini udriver afike la eNewcastle uyofika eseKhathele so sizama ukuthi at least kube khona basondelelayo. Yes. Right ngimbiza lelithimba leza kimi sa attend icala sayi process crime scene. Yabona icrime scene iyona ofanele uyiprocess. Especially mangabe kungekho umuntu uthi nangu uyajaha phuthumeni uyasithela lapha uyajaha into yabona. So nifika vele sokupholile konke. Process crime scene they processor kwaze waba ngakusasa sabuya kwi crime scene sa processor sithatha kwasani kwi crime scene. Yes. Into yabona. Yes. Sayiqeda icrime scene. Sisaqala ke manje sifanele siphenye ke manje icala ukuthi obala benze lento. Right. Uqala kwethu ukwenza ama inquiries. Ebantwini ababekhona eplazini. Into abayibonayo. Yini abayibonayo? Khona imoto estranger ebayibona. Bihamba obani. So uyavela ke imoto description yemoto eyabonakala. Angithobona. Yes. Noma ke engaziwa umuntu. Sasisilandela ke le moto. Ngetechnology ke semgwaqweni sayilandela ke le moto sayi-identify le moto. Yes. Angithobona ngoba phela la emgwaqweni mawuhamba uyawazi ke wena ama snappers camera khona angithobona. Right nayi le moto sesitholile. Noma ke ingenabo ubunini ubuqondile ngoba imoto lezi abaganga ngazo bayabushintsha but ke at least sesinakho ukuthi uhlobo lwalemoto nombala wemoto ngoba sesinazo phela ithombe zemoto. Yes. So kufanele manje sifune le moto. Right. Siqhubeka nokuliphenya icala lelo cala nje ngake assign ku Lieutenant Engelbrecht. Se retire naye. Ubona iphenya lelo cala. Yes. Yena ke wayisebenzela la eFriday. But ngangiza time and again ngizolibheka icala nginikeza ama instruction iqhubeka iteam. Yabona uhlelwa nje bokusebenzisana bobuhle kakhulu. Yes. Angithi lisebenza icala ayi kuze kube khona i possible suspect detainwe iphenywe ayidedelwe. Bonakala kube khona enye esibili iphenywe nakhona lesibili ke la salcrack khona kunecala lelenzeke usizweni angithobona. So malenzeka lelicala usizweni le pointing attempted murder bese vela ukuthi imoto ebona ke manje imoto esetshenzisiwe imoto ekanje masithi hayi imoto ekanje kusho hayi kungaba yilo lecala. Right sisiphenya ke silandela ke sifuna lapho hayi ke sathi swatholile ama suspect sawabopha maswabopha sawaplace kwi crime scene phela lapha endlini kwakune safe ezagqekezwayo kunezinto zathathwayo kunezinto eziningi babethintile babe indlu nje ransekiwe yonke nje angithobona. So ngasikhathi siprocessa thina sithatha ama fingerprints sithatha amathe sithatha igazi sithatha cigarette butt yabona whatever lezinto zonke ziyathunyelwa kuma expect ethu. Yes. ayicubungula abahlanganisa abantu bahlanganiseka abantu ngempela la iqale enkantolo labagweba bagwetshiwe sikhuluma nje baphakathi bathola life sentence. So ke emva kwalokho okwenzeka nakhona izinto ezingajwayelekile wena babumsweli ama farmers angibiza nethimba lami. Yes. Angithi be happy ngekuthi lecala silisebenze
from 0 Yes. kodwa ligcine ligwebile Yes. yabona basinikeza ama awards ngine award nje isendlini Yes. i-award eyindondo ngithabona Yes. ne certificate nasi i-members zami lethimba kwaba khona umcimbi saya official sawo attenda sa award ama-farmers bebonga ngendlela esilisebenze ngayo lelicala lize lifike kulesiphetho ukuthi kube khona abantu ababoshwayo nakuba bengeke besavuka labantu kodwa Yes. umthetho uyithathile indawo yawo. Sikhuluma ngecala elikhulu kwakuyicala elikhulu ngaleso sikhathi like laba icala elikhulu futhi silibonile umongameli wethu e-US umongameli walapha e-US kwaphakamisa impela wathi nawafakazisa ngalo leli cala ukuthi laba bohlanga bayabulawa kwavela ukuthi manje thina sasingeke enkantolo asazi sesithola umuntu oright owayephethe leli cala ozohlaziyela ukuthi leli cala lalinayo imotive yepolitiki lalinayo imotive yokubulala amafama imotive yalo lalinomotive yobugebengu nje sesifuna ukuhlukanisele lapho ngoba sasingekho thina kodwa siyalibona lapho umongameli ekhomba ngalo nakho kuvela nganoma icathulo leziya usazosithatha through lapho imotive yaleli yacala uhlaziyela liyacala lingapi lipolitical ama farmers attack liugebengu lobuyimele no liugebengu nje buyimele baba yorobha lapha eplazini lalingekho political lalingekho intweni kodwa nje kwakubugebengu bahambe ngoba beyorobha bazi ukuthi bazothola imali esefeni base bethatha nezinye izinto kwakubugebengu nje obuqondile motive kwakuyirobbery. Niyamthola mhlambe oyilink otshele laba noma labo khona wayesebenza eplazini niyamthola umuntu ohlanganisa isefo nalezi insizwe ezoba mkunzi? No, samthola wayesebenza eplazini owayene information ukuthi wakwenzekani lapha eplazini wayeke wasebenza khona waboshwa naye. Okay, awudebela umuntu isithombe useboshiwe lo muntu kushuthi ubugebengu lo ngaphakathi utshele igeng yakhe naye waboshwa? Naye waboshwa. Okay. Waboshwa angithi ngaleso sikhathi wayesengasekho eplazini. Usehlangana nale gang ukuthi uyorojwa lapha eplazini ngoba yena une insight yalapha eplazini ukuthi kwenzekani. Okay. Nampa ke isigigaba noma izinto ezenzeka emva ukuthi kubulewe laba belungu kunetoyito eyenze abelungu bene convoy awuthathe lapho ngoba thina sibona izithombe ezincane ama snippets e-US kanti manje asisakwazi ukuhlanganisa kahle awukhumbuza umuntu esikhathi kufela abantu kwenzeka nabelungu benza kanjani le ndawo okwenzeka lapha ama farmers ayenza i-convoy. Yes. Emgwaqweni ekhombisa ungahambisani ukuzwelana nalabo ababulewe. Babehamba ngogandaganda yamavan ama-truck nezinye imoto nje beshaya nje leyo convoy yabona eyisuka eplazini yaze yophelela ndawana athile khona lapho lezi ndawo. Wase kuthi la emaceleni kwenye indawo babeka le phambano ezimhlophe lezi ezayixhunywe la eduze komgwaqo lokho kwakuyise sort of isikhumbuzo ababesenza angithabona ukuthi bezama ukuthi babonakale ukuthi bazwakale nesikhalo sokuthi kunenkinga bayahlaselwa bayabulawa emaplazini. Yes. So yileyo convoy ke eyenzeka khona lapha kulomgwaqo. Kunezicathulo lapho kuyini ebekwe lapho kunezicathulo? No, isithombe sezicathulo sasekhulate ngalesikhathi besanda kubulawa. Sasekhulate nje leso sithombe ukuthi uyabona kubulawa abantu besifazane ukuthi uyabona but bangaveza isithombe somuntu baveza nje isithombe mawusibuka kahle isithombe sezicathulo zabantu besifazane ezilapho kuleso sithombe. Lesi sithombe uyazazi lezo cathulo uyazazi ikhona kwi-evidence? No, zazingekho kwi-evidence. Usho ukuthi ngasibona nami sengisibona nje kwi-media ukuthi hawu lesithombe lesi sirepresenta lelicala kwi-media ngaleso sikhathi kusanda kuwenzeka lento. Okusho ukuthi omunye umuntu udukiswe ukuthi isikhathi kwenziwa i-convoy abelungu bekhalisa
umndeni loya ivele yaba ukuthi ama farmers aya athekwa kanti laba bakhaliswa ubugebengu obenzeka emaplazini abo babekhathwa ubugebengu benze emaplazini abo ngoba phela wemsweli uma uzohlaselwa ngobugebengu busoyabulawa it's a matter leyo yes it's a matter leyo ungaba ifamily emnyama ungaba ifamily emhlophe but ekugcineni it's a matter eyenzeka eplazini so baba naleyo concern bezama ukuzwakalisa isikhalazo sabo ukuthi akube khona something enzekayo uaddressa lesikhalazo sabo ngifuna sesivala asivale kanje sibheke ukuthi ngesikhathi niphenya ni profiler kulezi insizwa enza lobu bugebengu eNomandeni ukhona enikwethema nithi namiyamanisa mhlambe neqembu lezepolitiki noma uyaziwe ebranchini noma ubengasajwayele kodwa ukhona nje wa-affiliated kweqenjini lezombusazwe kulabantu ababulala laba bashadikazi babelungu no bamsweli kufanele ngibe honest akukho nto eyamanisa legebengu neqembu lezepolitiki no kwavela nje ukuthi kubugebengu nje obuqondile ababubenza uma sesesha nasemakhaya kubo akekho esamthola ukuthi mhlawumbe uyilunga leqembu elithile cha akukho nto nje sayithola abantu babeyifunela nje imali abantu ababeyifunela nje imali uYuropa lapha bayithatha imali lapha bayithatha imali kuyekuthiwa isambe singadalwa kodwa ngifuna ungasho inamba nizwe senenzani mase nithi isambe singadalulwanga nifikela bani nifikela ini no ngoba lokho kusuke kuyi evidence enkantolo yabona awukwazi into evidence esazokhulunywa enkantolo ubusoyiveza wena ngoba manje usokhuluma into yobufakazi ikhula ngaphandle kwenkantolo ngithi yabona ngcono ukuthi ayithathiwe imali kodwa ngeke usho ukuthi malini ngithi yabona ngoba icala mali sasenkantolo kufanele lihloniphe baba umthweli uyabona nakhulu ke ngikhuluma nawe ngoba amacala asadlula asemafayilini afinalizwa agwebe inkantolo uyangithi yabona sebazi indaba sesiyayixoxela nje yangithi yabona yes angibheke uthe ama farmers ukhona umphathi wamafama la eKZN ongathi makuthiwa ngiyakuyena ngithi umbhele uthi neza nazombonga noma wawubonga abantu nje igenge ongayazi ukhona umphathi nje wamafama oweza wabonga wathi into eniyenzile ijustice siyibonile ukhona ya ukhona uMr Montesani simbiza ngoMonte ukhona uyifama naye ungahamba uyena waye organizer yonke into nakuba kwakukhona obaphethe nationally uyena awada i-certificate ne trophy uyena obaphethe nationally cha phela wena ogodide ngithi phela ngizoma ngemcinge hayi ukuthi ngizoma ngemcinge uthi abelungu babonga ukuthi nibophile futhi bagwetshwa abantu nenza umsebenzi banikeza lezo nto kwaba umcimbi nje officially kwaba umcimbi official babonga impela sabizwa sathatha ithombe nemedia ekhona sithatha ithombe sabonga saneza certificate nama trophy lawo ngoba nakreka icala elikhulu yes Africa my continent sehlala isikhathi eside mhlawumbe sepheli anoma amabili sivele sathi brigadier angazi nokuthi ubani mfowethu before sivale ubani sikhuluma naye sesikhuluma indaba eningi kangaka no mina ngu-retired brigadier Mbele yes yeah so emaphoyiseni ngajoyina emaphoyiseni ngo 1987 emaphoyiseni